kaNkulunkulu kusihlangane. Kodwa uNkulunkulu emuhle wenza inhliziyo yami nenhliziyo yakhe ukuthi sihlangane. Ingakho namhlanje ngikhona la. But okubaluleke kakhulu ukuthi uNkulunkulu uyabisebenzisa endaweni yasemachobeni. Bazalwane, uNkulunkulu lensiza wayisusa le outside of the province yaKwaZulu Natal for a reason and a purpose. Uma khona ekhaya uzibuza ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda na, yazi ukuthi ukuba khona kwamfundisi sibotha kule ndawo uNkulunkulu usekhombisile ukuthi uyakuthanda. Amen. Amen. So bazalwane, ngenxa yesikhathi lofuna nje ukuthi sizame ukuthi by 9 sesiqedile mfundisi. Amen. So sizama ukugijima nje ngempela. Ngicela sivule amaBhayibheli ethu kwincwadi yamaHubo chapter 8 from verse 1 kuya ku verse 4. Bazalwane, silethe izwi kaNkulunkulu. Silethe inkululeko etholakala ezwini likaNkulunkulu. Amen bazalwane. So sizofunda amavesi amaningana ngoba izwi kaNkulunkulu kumele ukuthi lizichaze lona. Amen bazalwane. Amen. Incwadi yamaHubo chapter 8 from verse 1 kuya ku verse 4. Sizocela ophethe iBhayibheli lesizulu asifundele. Mahubo chapter number 8 from verse 1 to 4. Jehova Nkosi yethu, igama lakho liyababazeka kangaka emhlabeni wonke. Wena owabeka inkazimulo yakho ezulwini. Ngomlomo wezingane nowabancelayo wagxilisa amandla ngenxa yabamelene nawe ukuba uthulise isitha nophindisayo. Lapha ngibuka izulu lakho, umsebenzi weminwe yakho, inyanga nezinkanyezi ozimisileyo. Umuntu uyini ukuba umkhumbule, nendodana yomuntu ukuba uyinake na? Umuntu uyini ukuba umkhumbule. Amen. Lo mbuzo uDavide uyasibuza uthi umuntu uyini? Yini le ebaluleke kangaka ngomuntu ukuthi wena uNkulunkulu umkhumbule? Amen. Namhlanje ngicela ukuthi sibuke lo mbuzo lo othi umuntu uyini ukuze wena umkhumbule. Amen. Uma sifunda iBhayibheli kwincwadi kaGenesis chapter 1 verse 26 and 27, iBhayibheli lisitshela ukuthi uNkulunkulu wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Amen bazalwane. Uthi masenze. Lokhu kukhuluma ngobuningi, akusiye umuntu oyedwa. Lokhu kusivezela ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, noNkulunkulu Moya Oyingcwele. uNkulunkulu munye ziqu zintathu. Amen bazalwane. So ilapho sisiqala sibona uNkulunkulu. uNkulunkulu athi masenze umuntu ngomfanekiso wethu ukuze umuntu asikhonze. Amen bazalwane. So uNkulunkulu, uma sifuna ukunderstanda ukuthi uyini umuntu, siyathola ukuthi umuntu isidalwa sikaNkulunkulu. uNkulunkulu wadala umuntu wamupha injongo. Amen bazalwane. Manje uNkulunkulu esephe umuntu injongo, kwathi kuGenesis chapter 3 wabheda umuntu. Amen bazalwane. Ilapho esikhuluma ngokuwa komuntu, lapho uAdam noEve balalela uSathane eziveza njengenyoka. Amen bazalwane. KwakuSathane kodwa waziveza njengenyoka. Wakhuluma kuEve lo wesifazane, wambuza umbuzo wathi uNkulunkulu ushilo yini na ukuthi
ningawuthinti ngisho nokuthinta lo muthi. Amen bazalwane. Uma ufunda iBhayibheli uyathola ukuthi uNkulunkulu wayengashongo ukuthi bangawuthinti, wayethe bangawudli. Usathane uma efika empilweni yomuntu ufika aphambanise izwi kaNkulunkulu kuwena, athathe into oyaziyo ayithi uyiguqula kancane ebezalwane ukuze nawe udideke. Bathi abantu uma ufuna ukukhohlisa abantu, thatha iqiniso bese ufaka amanga phakathi, abantu bazobona iqiniso balalele namanga. Amen. Ingakho namhlanje kukhona abaprofeti bamanga, ngoba labo bantu mabefika kuwena bakutshena amaqiniso athize bese bakufake ehlathini. Amen. Omunye uthi ubefika kuwena akutshene i-cellphone number yakho, nawe uthi vele uqinisile iyona le cellphone number yakho. By doing so uwenza ukuthi wena bese uyakholwa lamanga azolandela. Amen. So usathane wabakhohlisa kanjani? Uma esebakhohlisile, iBhayibheli lisitshela ukuthi wathi uNkulunkulu befika njengenjwayelo uma sekuyoshona ilanga ezobavakashela, ngoba injongo kaNkulunkulu ngomuntu kwawukuthi umuntu abe nguNkulunkulu la emhlabeni. Amen bazalwane. uNkulunkulu unguNkulunkulu ezulwini. Amen bazalwane. Kodwa umuntu walilahla igunya lakhe lokuba uNkulunkulu la emhlabeni, walinikeza uSathane. Amen bazalwane. Ingakho nje siqonda ukuthi uNkulunkulu akadalanga uSathane, kepha ithina abantu la emhlabeni esanikeza uSathane igunya lokuthi abe nguSathane. Ngoba iBhayibheli yasitshela ukuthi uSathane wayeyingelosi. Amen bazalwane. So umuntu wawa kanjalo, walahla kanjalo igunya ayenalo nobudlelwane ayenabo noNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu medala umuntu wayefisa ukuthi abe nobudlelwane nathi, kuthi noma inini uNkulunkulu can come and have a fellowship nathi. Amen bazalwane. Uthe umuntu uma esewile, uNkulunkulu befika ensimini ambuze athi, Adam ukuphi na? uAdam bese yaphendula athi, angembese. Amen. Thwa ukuphi? Uphendula isimo akusona, ngoba wayesezwa ngaphakathi ukuthi sekukhona into esengiyenzile engihlukanisa noNkulunkulu. Sengithathe igunya lami nelungelo lami ngalipha uSathane, uNkulunkulu angisamboni, sengiyamsaba. Amen bazalwane. Ngoba uma sihlukene noNkulunkulu, uNkulunkulu siyamsaba. Kepha uma sinobudlelwane noNkulunkulu, uNkulunkulu siyamthokozela, we run after uNkulunkulu. Amen bazalwane. Njengathi uma ingane kukhona okubi ekwenzile ekhaya, yenze njani ingane? Iyabaleka, ayifuni ukungena endlini. Ngikhumbula sisakhula kwakunomthetho wokuthi mase khanya ugesi nje fanele ungene ngaphakathi endlini. Angazi noma usakhona imithetho enjalo. Kwakhanya ugesi nje fanele ube ugijima uyongena endlini. Makhanya igxobo zikagesi la ngaphandle. Manje bekunokwenzeka ukuthi sisadlala samnandi, ukhanya ugesi, kuthiwa hey wakhanya ugesi, asambeni uthi okay no asiqedele imesh. Ibe mnandi imesh. Sidlale
siyabheka hey sekumnyama manje hey asigijime semakhaya sihlukane sigijime sithi semakhaya hey kodwa ngenxa yokuthi uyazi ukuthi khona into errong oyenzile ubuthi ufike ekhaya kube nzima ungene endlini kwesinye isikhathi bahlele endlini abanakile nokuthi awukho ngoba bona bayitshela ukuthi ngoba sekhanya ugesi wena usungaphakathi endlini manje ufike ube ngaphandle uzilahle wena uthi angeke ngene endlini uhlala siyahamba isikhathi mhlambe ufike ekhaya ngo6:30 manje kuze shaya u7 kuze shaya u7:30 icala lakho ebelincane lilokho elikhula nje likhula nje bayothi bethi bayaphuma ngaphandle mhlambe bayochitha amanzi bakubone umile la ngaphandle bathi kuwena hawu wenzani uthi ngiyasaba bese kuthiwa ke ngene endlini siyazi ukuthi senzokwenzakalani mongene endlini so naye uAdam wasizwa enqunu ngenxa yokuthi ubeselahle igunya lobudlelwane noNkulunkulu amen bazalwane izwi kaNkulunkulu lizositshena kwincwadi yabaseRoma chapter 3 verse 23 cela ufundela mfowethu kwabaseRoma chapter 3 verse 23 ngokuba bonke bonile ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu balungisisiwe nesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okuKristu Jesu amesileyo uNkulunkulu abe inhlawulo ngokukholwa egazini lakhe kubonakalisiwe ukulunga kwakhe ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngaphambili amen ngokuba bonke bonile amen sonke sonile lithi iBhayibheli ukuwa kukaAdam kwaletha isono kuthina sonke amen bazalwane sonke uma sizalelwa esonweni amen bazalwane ngenxa yokuthi uAdam wathatha igunya ayiphiwe uNkulunkulu walahla uNkulunkulu wayethe kuAdam uma nidla lesithelo olesihlahla wathi bona niyofa ukufa amen bazalwane lokufa uNkulunkulu ayekhuluma ngakho kwakungasikhona ukufa kwenyama kepha kwaukufa kokuhlukwaniswa noNkulunkulu yingakho sonke uma sizalwa sehlukanisiwe noNkulunkulu iBhayibheli lize lithi kwincwadi kaIsaya 64 lithi ukulunga kwemvelo kufana nezidwedwe ezingcolileyo ebengazalwane so wonke umuntu uzalwa azalelwe esonweni kodwa uDavide kumahubo 8 uthi uyini umuntu ukuthi wena uNkulunkulu umlandele kangaka uNkulunkulu usilandela kangaka ngoba ufuna ukusibuyisela egunyeni nasemandleni lawa uAdam ayenawo ekuqaleni komhlaba uNkulunkulu akekho happy angathokozi uma esibona sihlupheka uma esibona sigula uma esibona singenakho ukuthula yingakho uNkulunkulu
asilandela kangaka. Ithi incwadi kaJohane chapter 3 ithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka silethe uthando kaNkulunkulu. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuze yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okungaphakade. So namhlanje la eMakhobeni silethe uthando kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna ukubuyisela emandleni lawo anikeza wona ekuqaleni komhlaba. Amen. Amen. Siwathola kanjani ke lamandla? Incwadi kaJohane chapter 3 iBhayibheli lisitshela ngendoda okuthiwa uNicodemus. Lithi iBhayibheli lo muntu beomunye wabaholi. Le ndoda weza kuJesu ebusuku wambuza umbuzo, cela ngivulela mfethu. Kwakukhona umuntu wabaFarisi nguNikodimi igama lakhe isikhulu sabaJuda. Lowo ke weze ebusuku wathi kuye, Rabbi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu, ngokuba kakho ngenza lezi zibonakaliso zenzayo uma uNkulunkulu engenayo. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Uma umuntu engazalwa ngokusha akawubona umbuso kaNkulunkulu. Yini umbuso kaNkulunkulu? Umbuso kaNkulunkulu ukuba nobudlelwano noNkulunkulu. Uma ufunda kaJohane chapter 17 lapho uJesu ekhuleka uyasho uthi umbuso kaNkulunkulu, eternal life, yilokhu ukuba nobudlelwano noNkulunkulu. So umbuso kaNkulunkulu ukubuyela emandleni la uNkulunkulu ayesinikeze wona ekuqaleni komhlaba. Amen bazalwane. So uJesu uthi kumele uzalwe kabusha ukuze ukwazi ukwamukela amandla. Lamandla mina engamnikeza wona ukuze ube uNkulunkulu kulomhlaba. iBhayibheli uSathane selibiza ngoNkulunkulu walomhlaba ngenxa yokuthi thina samnikeza igunya. Amen bazalwane. So namhlanje sithi kuwe, wena mama, nawe mfowethu, nawe nganenkani uhlele ekhaya, silethe ukuzala kabusha, lokhu okuzobuyisela izinto uNkulunkulu akubekela zona eqaleni komhlaba. iBhayibheli lithi before the foundation of this world uJesu wafa efela thina. uNkulunkulu azi ukuthi umuntu wayezokwenza amaphutha emhlabeni, wenza icebo lokuthi uzosibuyisela kanjani kubudlelwane naye. Amen. Uma ufunda incwadi kaFirst Timothy chapter 2 verse 4 sithola lapho ukuthi uNkulunkulu ufisa ukuthi wonke umuntu asindiswe. Kepha isifiso kaNkulunkulu asisoze safezeka unless umuntu ezithathela isinqumo sokuthi impela nami ngizosindiswa. Amen bazalwane. Amen eMakhobeni. So namhlanje sithi kuwe, uNkulunkulu
wasithanda kakhulu wase wanikela ngendodana yakhe esele yodwa ukuze yilowo nalowo unoma ngubani uyinoma ngubani alikho itiye eksindisweni. In fact iBhayibheli lize lisitshele ukuthi uNkulunkulu uze athathe laba ababukeleke phansi ukuze aphoxe laba abayitshela ukuthi bazi kakhulu. So wena ukuthi uhlala emathobeni, wena ukuthi uyahlupheka, wena ukuthi awuna abazali so bayitandani, wena ukuthi you've got a terminal illness, unesifo esingalapheki, you are a perfect candidate for uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna umuntu onjalo, uthi ngizele ukuzosindisa laba abamdingayo, akazelanga abangcwele, uzele laba abamdingayo. In fact uma ufunda iBhayibheli uhamba uyolanda kwiGreek igama leli lokuthi ukusindiswa or to save, it comes from the Greek word ethi sozo, esho ukutakula. uNkulunkulu uze uzotakula abantu emathobeni. Uma uneyinkinga ezithize sithi kuwena uJesu usefikile uzokutakula. Eguleni kwakho uJesu usefikile uzokutakula. Ehlusheni kwakho abantwana uJesu usefikile uzokutakula. Ehlusheni kwakho emsebenzini uJesu usefikile uzokutakula. Ngoba uNkulunkulu ufuna wonke umuntu atakulwe enkingeni zakhe. Amen bazalwane. Yingakho nje uma sikholwa kunje amaphutha ayenzeka, ngoba kufana nokuthi sisesibhedlela sizolungiswa la. uNkulunkulu uzokwenza umsebenzi empilweni zethu, kepha esikwaziyo ukuthi uma usukhetha ukusindiswa kusukela ngalolo suku uNkulunkulu usuke sewufezile umsebenzi wakhe empilweni yakho. Amen. Bese kuthi uma usufikileke la enkonzweni bese sihamba nawe, siyacathula nawe ukuze kulunge izinto efanele zilunge empilweni yakho. Amen. Yingakho uDavide kumaHubo 8 emangala ukuthi uyini umuntu ukuthi wena umthande kangaka, umlandelele kangaka. Uyazi bazalwane, namhlanje kulesihlanu ngabe sihlele emakhaya sibuka amabhayisikobho, sidlala nezingane, sibuka Netflix, senza yonke into, kepha ngenxa yokuthi uNkulunkulu ukuthanda kangaka sila uzomemezela uthando kaNkulunkulu. Ngicela bethi ufundela incwadi ka 2 Peter 3 verse 9. Incwadi yesibili kuPetro chapter number 3 verse number 9. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo, njengalokho abanye bathi kungukulibala, kepha iyabekezelela. Ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke beze kuphendukeni. uNkulunkulu akathandi ukuthi kubhubhe nomuntu oyedwa, kodwa ukuthi wonke umuntu eze ensindisweni. Amen.
uNkulunkulu ufuna sonke samukele umusa wensindiso. Akathandi ngisho nomuntu oyedwa. Kodwa into ebuhlungu, abantu bayafa bengakholwa. Abantu bayafa bengamazi uNkulunkulu. Kepha uNkulunkulu engafuni ukuthi babhube. uNkulunkulu akasoze asiphoqa empilweni zethu. Ingakho uNkulunkulu ekhona abantwana baIsrael wathi ngibekile phambi kwenu impilo nokufa. Kodwa mina ngoNkulunkulu ngiyarecommenda ukuthi khethani impilo ukuze niphile. Kodwa uNkulunkulu angeke asiphoqe. Into esibonayo ngoNkulunkulu ukuthi akafuni ngisho nomuntu oyedwa ukuthi abhube. Kune story la eBhayibhelini uJesu ekhuluma khona ngesicebi nagoLazaro ebebazalwane. Siyasazi leso story. Siyasazi. Asisazi. Khona wathi abasazi. Sithola la kwincwadi kaLuka, ngokaLuka chapter 16 from verse 19 to 31. Ngizosisho nje ngasifunde emakhaya. La uJesu usivezela iqiniso abantu abahamba namhlanje bakhohlwe ukuthi luyeza usuku lokufa. Uma usufile ingabe kuzokwenzakalani kuwena ngalena kwethuna. Amen. Ngiyacabanga ukuthi leminyaka emibili iCovid isikhombise ukuthi impela kuyahanjwa emhlabeni. Ngoba silahlekelwe ihlobo, salahlekelwa abefundisi, salahlekelwa abapoliticians, salahlekelwa odokotela, kwalahleka wena ngane, kwalahleka wena mama, wena baba, ngoba ukufa uma sekufikile kufikile. Kule ndaba uJesu usitshela ngokuthi kwakukhona indoda eyayicebile, eyayiphila impilo emnandi la emhlabeni, igqoka nezimpahla eziphezulu, ihamba uma ubheka ngesikhathi samanje singathi ihamba nangeimoto zikanokusho, ihlala emzini omkhulu, sithi thina i-big house enkulu. Yayikhona indoda enjalo. Le ndoda yaphila ya-enjoya impilo yayo isala emhlabeni. Kepha lafika usuku lokufa. Lithi iBhayibheli, kodwa kwakukhona futhi indoda eyayicela ihlupheka. Igama layo kwakuLazaro. Wayegcwele izilonda emzimbeni wakhe. Le ndoda le uLazaro wayehlala esangweni lale ndoda ecebile, ethi nje ngicela ungiphe imvuthu eyisale umudla. Lithi iBhayibheli bafa bobabili uma sebefile. Lithi iBhayibheli lo ndoda erich yaya esihogweni. Kwase kwathi uLazaro ingelosi zamthatha zayombeka esifubeni sikaBaba uAbraham. Akusho ukuthi umuntu orich umefa uya esihogweni. Amen bazalwane. Cha, in this case lo wayerich futhi engakholwa. So uNkulunkulu akalwisani nengcebo, ingcebo ngekaNkulunkulu. Yingakho iBhayibheli lithi nasezulwini izitrade zakhona ezegolide, ukhombisa ukuthi uNkulunkulu ingcebo yinto yakhe. Lithi uJesu washiya ingcebo ezulwini, wehla waziwa umuntu ongazalwa emhlabeni ukuze afele thina esiphambanweni.
So le ndoda le yayicebile inkinga yayo ukuthi yayingakholwa ingakho yaya esihogweni. Lithi iBhayibheli le ndoda yabona kude uAbraham noLazaro. Lento isivulela something ukuthi noma umuntu esefile umuntu uyabona. Amen. Ngoba umuntu akusiwona umzimba lo ohleli kuwona. Umuntu umoya lo uNkulunkulu awuphefumulela kuwena. Yingakho sithi umuntu ushonile kodwa siyasibona isidumbu sakhe sithi akasekho because the real person umoya ongaphakathi. Amen. Futhi esikutholayo ukuthi wena ukubona kwakho akukho dependent kumzimba wakho, ngoba uNkulunkulu wadeposita konke okuhle nokuphelele emoyeni wakho, which is the real you. Now lithi iBhayibheli le ndoda ecebile yabona uAbraham yathi, baba Abraham, iba nomusa kumina, ngicela uthumele uLazaro ukuthi agqobhoze umune wakhe emanzini azofaka olwimini lami ngoba ngomile. Kuyashisa lapha ekhona. Sikhona isihogo bazalwane. Mphakathi wasemaXhobeni sikhona isihogo. Ikhona indawo lapho uma sisihambile la emhlabeni umuntu kuyokhetha ukuthi wenzeni usahamba la emhlabeni. Wamamukela na uJesu njengenkosi nomsindisi wakho. Lithi iBhayibheli le ndoda ithi azofaka olwimini lami. Ngithi nje ufile lo muntu kodwa usalolimi. Lithi iBhayibheli uAbraham wathi angikwazi ukukusiza, phakathi kwami nawe there is a gulf. So umuntu osegale nongapha abakwazi ukuxhumana. Amen. Bathi le ndoda ithi, okay, if you can't help me, ngicela ungisize uthumele kubafowethu emhlabeni, ngoba abafowethu besiphila impilo emnandi nabo, besi enjoya ilife. Ngicela uthumele ukuthi bayobatshena ukuthi kunjani ngapha, ukuthi kunjani esihogweni. Athi uAbraham bakhona oMose nabaprofeti abashumela izwi, bakhona babuSibotha emhlabeni, bakhona befundisa emhlabeni abashumela izwi. Athi uma bengabalaleli ayikho into esingayenza, ngoba khona abantu la emhlabeni bathi balinde okhokho babo babuye bazobatshela ukuthi kwenzakalani ngale, abasoze bafika. Uma khona umuntu ethi kwenda bebefikile, ayithola sibona okhokho bakho, usongeminye imoya nje esithunyelwe, ngoba liyasho iBhayibheli ukuthi abangane abakwazi ukuza ngapha, ongapha can only go once ukuya ngale. Yingakho wena kumele ulalele laba abakhona bashumayela izwi likaNkulunkulu. Amen bazalwane.
Yingakho simile simemezela izwi kaNkulunkulu ngoba siyazi ukuthi uMkhulu wakho, ubaba wakho, umfundisi wakho akasoze abuya azokutshela ukuthi kwenzakalani ngale. Mina ubaba wami wayengumfundisi saphila. Phelile umfundisi iminyaka ewu14 washona. Khona umunye umngani wami uthanda ukuthi akakhola lo mngani wami uthi hey wemfethu nobaba wakho wahambe khona la kodwa azabuya azositshela nje ukuthi kwenzakalani ngani. Ngathi no, there is a scripture kunezwi lisitshelayo ukuthi akasoze abuya. Wena kholwa yilokho esikutshela khona okuvela ezwini kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu washo wathi umuntu akasoze aphila ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi avela emlonyeni kaNkulunkulu. Amen bazalwane. So ngithanda sezovala ukuthi ngithi kunina sikhona isihogo, kukhona ukufa, kepha thina sizomemezela indaba ezinhle ukuthi uNkulunkulu ulethe ukuthula. iBhayibheli lithi uNkulunkulu ufisa wonke umuntu ukuthi asindiswe. uNkulunkulu akafisi ukuthi kube khona umuntu obhubhayo. Icela mfethu ukuvulela incwadi yezenzo 16:31 senzovala nje. Incwadi yezenzo chapter number 16 from verse 31. Bona bathi kholwa inkosi uJesu yikhona uzakusindiswa wena nendlu yakho. Bathi kholwa inkosi uJesu khona wena uzosindiswa. Senzovala uyazibuza ukuthi ngisindiswa kanjani? iBhayibheli lithi kholwa inkosi uJesu ukuze usindiswe. Ngoba alikho elinye igama elisindisayo ngaphandle kwegama likaJesu. Kholwa inkosi uJesu ukuze wena usindiswe. Leyo nsindiso yakho ngeke iphelele kuwena, iyose ifike nasedenini wakho. Amen. So mama uhlele ekhaya uthi ubaba uyangihlupha, into ongayenza kholwa inkosi uJesu ukuze wena usindiswe. Once le nsindiso yafika ekhaya lakho, nobaba ekhaya izomthola, ngoba uzobona amandla kaNkulunkulu phezulu kwempilo yakho. Kuthi kwincwadi kaJohn chapter 6 uverse 28 and 29 iBhayibheli lithi bambuza uJesu bathi masenzeni ukwenza imisebenzi kaNkulunkulu. uJesu waphendula wathi umsebenzi kaNkulunkulu yilo kholwa yilo uNkulunkulu amthumile. Amen. Bese kuthi kwincwadi kwabaseRoma chapter 10 from verse 8 to 13 lithi iBhayibheli kumele uvume ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukuthi uJesu wafa wavuka manje usehleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu. So ukusindiswa ukuthi wena uthathe isinqumo sokukholwa ukuthi uJesu uyinkosi yakho. Uma usukholwa ubudlelane bakho noNkulunkulu buyabuyiselwa. Yingakho uNkulunkulu elokhe ekulandelela nje, ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi wena usindiswe. So that answers
umbuzo kaDavide othi uyini umuntu ukuthi wena umlandele kangaka. Umuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu. Umuntu uyisithandwa sikaNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni ukuthi kube khona umuntu ozobhubha. uNkulunkulu akafuni ukuthi kube khona umuntu ozofana nale ndoda ecebileyo ukuthi one day aye esihogweni. uNkulunkulu is jealous about you. And wena ukuthi usindiswe kukodwa nje okwenzayo ukholwa uJesu owasifela esiphambanweni. Cela sume. Lento esishoyo namhlanje ayinzima neze. Abantu abaningi la ngaphandle bayasaba ukuthatha isinqumo sokukholwa ngenxa yokuthi kukhona abantu abahambayo bethi bona ukukholwa yilokhu nalokhu, ukwenza lokhu, ungenzi lokhu nalokhu. Kepha izwi kaNkulunkulu lisitshela ukuthi ukusindiswa ukholwa uJesu. Bese kuthi ezinye izinto ilezi esiyokwenzeka uma uJesu esengaphakathi empilweni yakho. Kepha lezo zinto akusona izinto ezizokwenzela ufefe noNkulunkulu. Ngoba kwincwadi yabaseEfesu chapter 2 verse 8 and 9 lithi izwi kaNkulunkulu, for by grace you've been saved. Ngomusa usindisiwe ngokholwa. Akusikhona okwakho, kepha kuyisiphiwo sikaNkulunkulu. Akusikhona ngokwemsebenzi ukuze kungabe khona umuntu ozozikhoshisa ngakho. So namhlanje sivula lesimemo. Kungenzeka ukuthi uhlele ekhaya uyizwile intshumayelo, noma ukhona la phakathi uyizwile intshumayelo uthi mfowethu ngathi lula lento. Ngiyafisa umamukela lo Jesu njengenkosi nomsindisi wami. Ngiyafisa nami ukusindiswa, ngithole ubuhle bukaNkulunkulu. Uma ukhona la ngicela uphakamise isandla khona sizokhuleka nawe. Uthi mfowethu ngiyalizwa izwi lishunyayelwe, ngiyafisa ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wami. Ngicela uphakamise isandla sikhuleke nawe. Uma ukhona nawe ekhaya sizokhuleka, awudingi ukuthi ube la, ngoba izwi kaNkulunkulu liyafinyelela nalapho ukhona. Kepha uma usithathile lesinqumo esizocela kuwena ukuthi mhlambe usivakashele ngesonto khona uzozwa more ngale ndaba esixoxela yona ngothando kaNkulunkulu, ngoba uhambo lolu ludinga ukuthi sibambe ngesandla. Cela sivala amehlo. Ukhona la ngaphansi kwethu othi mfundisi cela ukhuleke nami. Ngifuna ukuthatha isinqumo sokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wami.